Uma ulalela bazondayo bathi idlozi kalikho. Uma ulalela badukisi bathi idlozi kalikho. Hawukele mina, hawukele mina, hawukele mina, hawukele wethu. South Africa Nkosi yaMadosi Jehova uDr. Buwe Mhlanga ukhulumayo ngomkhombisa inye moto le ifike zolo busuku ithengwe ngomunye umuntu wangilethela V6 Nissan 4 liter ngitshela nonke South Africa ngimkhombisa ngomsebenzi manilalela Dr. Buwe kuthini manilalela kuDr. Buwe ukhuluma kuthini mangilalela kule mithi ngimnika yona umlayezo ukuthi imithi ihamba kanjani imithi kufanele uyisebenzise kanjani imithi kufanele uhambe ngendlela hayi imithi yepoko hayi imithi yokubulala abantu hayi imithi yani imithi ina secret yayo hayi secret yepoko umuntu ukuthi usebenze una secret ngoba sisho ukuthi sina santa 1 sinikeza abantu sibathandayo sibona ukuthi una ngqondo lo simnike santa 1 ihambe kahle ukutshela imithetho wesanta 1 santa 1 ayibulali umuntu santa 1 ayilali umuntu makutshela imithetho yayo ukuthi yenza ukuthi nokuthi ayidli kudla uyenza umthetho kuphela ukhuluma nophondo lakho 7 days 7 days ukhuluma nophondo lakho ulitshele ukuthi impumalanga ntshonalanga nyingisimo amagumbi imane omhlaba ngicela ukuthi inhlatsha zonke sibuye kumina ngicela ukuthi imali yonke ibuye kumina ngicela abantu bonke bathi ngithandeke ngomuntu umuntu manje ngikhuluma naye sizwane imali ize ngokukahle ingazi njengomagelebisi khuluma Dr. Buwe Mhlanga njengamanje ngoba ngomkhombisa le moto V6 4 liter le ifike nomuntu ngomsebenzi okumuyenzele wona semanje ngikhombisa ke hiyo V6 le ifike zolo busuku ikhombisa ngizonikezwa ngomuntu isuka Johannesburg akayitshintshi lokuyitshintsha ise fresh disk yayo isendleleni izophela nyanga izayo angayitshintshi nokutshintsha iyona V6 le ubakhombise nangaphakathi i-V6 ya Dr. Buwe Mhlanga le yaphiwe yona ngomsebenzi wobunyanga hayi weyipoko hayi wemantindane hayi womamlambo hayi wotokoloshi hayi wemfene umsebenzi womuthi wemvelo washiya bomkhulu bakhombise phakathi khombisa ukuthi nakuphakathi ayi inhle kakhulu V6 yami iyangijabulisa nonke South Africa V6 ifike nomuntu zolo busuku inansimbi phezulu insimbi sebelungu hayibo Dr. Buwe wenza ngani hayibo Dr. Buwe wenza ngani hayi ngenza ngokuthi imvelo ngaphiwa ngobantu abadala ngaphiwa ngoNkulunkulu ngitshela nonke South Africa ngoba ngumkhombisa V6 le ifike zolo busuku abalalanga ngibatshele ukuthi hambani kanje ngenani kuDr. Buwe Mhlanga uzokwazi kumuvulela indlela ngoba ngimvulela indlela sengumkhombisa V6 le nonke South Africa ubakhombisa ngaphakathi ngikhombisa ngaphakathi babuke ihlalo uDr. Buwe Mhlanga lo sebenza ngokweqiniso namhlanje uyanikhombisa nonke South Africa ukuthi nawo umsebenzi wa Dr. Buwe abantu kubanikayo balalela umthetho yemithi ukuthi umuntu wenziwa kanjani umuntu usebenza kanjani umuthi uyashonishwa ngoba usihlonipha wena nawe kufanele ukuhlonipha kanjalo umuthi hayi kuzothola inyoka silala abantu uthola ipoko sidla abantu uthola inyoka bathi mamlambo badla abantu uthole bomantindane badla abantu no akwenziwa lokho mina ngikutshela ukuthi wena mangunika umuntu wami ulalele kahle ulalele ukuthi uthi Dr. Buwe Mhlanga makutshela ukuthi no elinda insuku su7 ungalali nosifazana uyenza into ngoba nje kunjalo ngoba ngitshela hayi fika le uphazamisa ukuthi ubuye uthatha umuntu awusebenzi wena ke ungasebenzi ngoba wazi lutho wazi ukuthola ko uthatha umfazi ulale naye emotweni uthatha umfazi ulale naye emahlathini hayibo awusahloniphi umuntu wami ngeke usebenze kahle tshela nonke South Africa nazi inamba za Dr. Buwe Mhlanga
065 674 8648. Ngiyaphinda le nombolo 065 674 8648. Inye yesibili 079 911 32 42. Ngiyaphinda le nombolo 079 911 32 42. Vodacom le ngumtshela yona ke nonke South Africa. Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso, mawulandela umthetho yakhe nawe uzoba rich uyakha stage njengaye ngoba naye uyakha stage ngasegedini. Unamusi 1 2 3 4 5 6 amakhosikazi awu6 engazo 48 abasukulu ba15. Ngibawondla omuthi wemvelo ayipoko, angeke umfazi ulalwayo la, ayikho ngani ilalwayo ngisho nami angilalwi. Awezwa wena awukalelwa mnyaka ka Dr. Buwe Mhlanga, mawuthatha umuntu wa Dr. Buwe Mhlanga uzoza uguge ukhokhobe. Hayi ke ngoba ngikhombisa G6 eNissan 4 liter lefikile uzolo ubusuku ngajabula ngagida ubusuku bonke nama ngisagida ukuthi hayi Nkosi inhlanhla yami qaleni nganikwa Maroc ngaphinda nganikwa bhazi le Mercedes. Awu Nkosi yami, awu umsebenzi wami uhamba kahle kakhulu. Le ngayithenga inayike GD6 yona ngayithenga ke leyo. Hawu iGD6 nayihlele lapha ngoba niyibona ngayithenga ngemali yami lezokuphiwa ke le. Awuboni ngitshela nonke South Africa ngiyandanda nonke, ngimthanda kakhulu, nizothola kuphila, nizothola kuphumelela ngoba ngisho uDr. Buwe Mhlanga khuluma nani South Africa nonke, ngiyandanda nonke South Africa. Dr. Buwe Mhlanga usebenza ngokweqiniso, wasani mothola kuthwala, hayi kuthwala nguspoke, hayi kuthwala ngenyoka, hayi kuthwala ngotokoloshi. No kwamanje bengimtshelile especially besi6 no7 September kade asikapheli vele. Mina ngoba imithi bengiyakhile iningi amaphondo, sizoza siphele muhla ka20 September. Lo ufuna manje ukuthi ikhona imali anayo leya sayibudgeta ukuthi yakwazi ukuzothatha uphondo, usani nothatha uphondo. Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso, nawe usothenga moto, nawe uzokwazi kwakha, nawe uzoba nemali, nawe uzoba nenhlanhla, nawe uzoba nomfazi, uzoba nomusi wakho, uzoba neingane zakho. Ungabi ingane zikalelwa kufa, ungayinyangeni uyokalelwa kufa, ungayikothatha umuthi uzokukalela ukuthi uhle 5 years, ungayothatha into izokukalela uzodla 10 years. Umuthi mawuthola wemvelo uzodla mnyaka nomnyaka, uze kuke khokhobe ukushele batwana, hayi ukuthi sokushonile yonke into ehambile ekhaya. Hayibo ayenziwa lento. Ngitshela nonke no South Africa, uyifikela kahle kwamnandi ngesibambo, uyifikela kahle izitha zakho, ufika kahle bakhuluma kabe, ubuye inhlanhla zakho zonke sathathwa abathakathi, lezo inhlanhla siyabuya zonke, imali yakho lebevaliwe siyabuya zonke. Hoza Dr. Buwe Mhlanga akuzale kabusha. Mina ngiyazalana, uzalwe ngoma wakho nobaba, kodwa mina mawufika kumina ngizokuzala kabusha ngendlela le kufanele uphile ngayo wena. Uzophila mnyaka nomnyaka, kungekho noyinto ezokukhinyabeza. Lalela umthetho le ngizokutshela yona ukuthi ungenzi kokuthi nokuthi ungakwenzi lokho ngizokutshela khona mina Dr. Buwe. Hayi kuhlala nje usebenza soyasaba ukuthi namhlanje ndiyohliwa ngenyoka, namhlanje bafazi bami bahliwa ngenyoka, ingane zami zihliwa ngenyoka. Ukwenzelani mfowethu lo? Kanti le mali uyisebenzayo uzoyidla nobani? Ngoba leyo mali kufanele uyidle nomndeni. Senamuhla mase uthi uhliwa ngenyoka, semanje le mali usazoyidla, ingane zakho zisawudla, umndeni usazoyidla le mali. Wena ufuna kuba richi namuhla kusasa sekuphelile. Hayi ningakwenzi lo. Utobina Dr. Buwe Mhlanga lo usebenza ngokweqiniso, angikhuluma imanga, ngikhuluma iqiniso lakaNkulunkulu, angikhuluma imanga. Ngitshela nonke abalaleli South Africa nilalele ukuthi Dr. Buwe Mhlanga uthini namhlanje. Ngikhuluma nani, ngiyanthanda. Nasi especially sa6 no7 September ankastate ngoba imithi maphondo ngawakha maningi kakhulu. Usayinolanda bafikile balanda, abanye balandile, kodwa se-own. Hoza olanda nawe ungaphuthelwa. Nasi inamba za Dr. Buwe Mhlanga 065 674
8648. Ngiyayiphinda leyo nombolo 065 674 8648. Inye yesibili 079 9 11 32 42. Ngiphinde yesibili 079 9 11 32 42. Ngitshela nonke South Africa. Ngitshela nonke South Africa. Ngoba ngimkhombisa. Yeah, ngoba ngikhombisa ulinduka. Ngoba ngikhombisa South Africa. Nayi number yami account Capitec ufake 500 ukubamba ndawo ukuthi uze kodata ngoba sikapheli special 168 00 71341. Ngiyayiphinda 168 168 00 71341. Captain Emhlanga. Usho mina Dr. Buyi Mhlanga. Nayi imoto bengimkhombisa yona. Sengiyavala Nkosi yamakhosi. Hiyo le ifike zolo busuku. Thanda nina South Africa. Azani na tata amnkebo. Ukebe ngokweqiniso. Uyiphilise nawe uyifikele. Ukebe ngokweqiniso ayinyoka. Ngiyabonga South Africa nonke. Ngiyanivalelisa. No, animthumiseni nizwe kancane. Bese likhonjiwe. Ngiyithumisa nizwe. Yaduma njengamanje. Yaduma njengamanje. Yaduma. Iyona ke thuma exoso. 2 exoso. Mapipe ya 2 V6 4 liter. Nissan. Bye bye South Africa nisale kahle. Dr. Buyi Mhlanga usebenza ngokweqiniso. Ngiyandanda nonke South Africa. Ndawuwe. Bye bye.